Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane namhlanje muhle ngendlela emangalisayo. Ngiyathanda ukuthi ngiqale ngikhulume ngenkonzo engeke isaba khona ebizoba senkawini ngesonto. Kube nezingqinamba ezithize, so-ke inkonzo yase iyahlehla, ihlehlele isikhathi esingasazi. Kodwa yona ayisekho inkonzo enkawini emakhabeleni ngaseKranskop obekufanele ibe khona ngesonto. Ngiyagcizelela lokho. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Kunezinto engifisa ukuzigcizelela la ngizisho ngoba angazi ukuthi asizenzi ngoba senza ngamabomu noma ukukhohlwa noma ukunganaki. Kodwa into engiyisabayo ukuthi ukunganaki kuyajeziselwa. Umuntu ngokunganaki uyaya esihogweni. So uma-ke ungezunaka izinto ezizokuthatha zikufaka esihogweni, ngiyasaba mina. Ake siqale ngalokhu. Uma ungazitholi izinkonzo, ungasho ukuthi ublokhiwe. Sheshe u-check-e ukuthi ayikhona i-emoji oyifakile. Mayikhona uqinisekise. Ungasheshi uzothi ngikublokhile ngingakublokhanga. Ngoba ngiyabazi engibakhiphile ngababhlokha. Ngiyabhala ngithi left and removed. For the fact ukuthi ngithe removed, it means I removed you. Imina engikukhiphile. Ngikwethe igama phambi kwegama lakho, u-left and removed. Bese kuba igama lakho nesibongo. So ngiyabazi abantu abakhishwe yimina. Kubuhlungu-ke nokho uthola umuntu ezothi ukhipha umuntu ungamkhiphanga. Ngiyacela ukuthi singakwenzi lokho. Sinoma senijwayele nje. Umuntu uma angazithola iy'nkonzo, phambi abantu sengikhiphile, hayi bakithi. Kanti mhlawumbe iphutha lakho wena ucindezela u-exit noma isiphi-ke esinye isizathu. Uma ungazitholi iy'nkonzo, mina ngi-check-a ngithola ukuthi ukhona ekhaya lezwe. Yonke izokusuke izoxazululwa i-service provider yakho. Ngoba kusho ukuthi konakele la efonini bazokulungisela ukwazi ukuyibona igroup uyithola iy'nkonzo. Kusuke kungekho kubabunzibande. Ngiyadlula-ke ngizosho leli phuzu engihlale ngilisho. Uma uwuhlobo lomzalwane olucisha iy'nkonzo, olucisha ubufakazi, olucishayo nje kwani, kahle hle ngesikhathi usucisha udelete ilala ingena khona ama-emoji. Kubizwa ukuthi before udelete, check-a ukuthi ayikhona i-emoji oyifakile. Ngoba usuze wadelete leyo message ihambe ne-emoji, ngeke iphinde ikhishwe umuntu, asikwazi nathi ukuyikhipha. So ngiyacela ngaphambi kokuba udelete noma yini, bheka ukuthi ayikhona i-emoji yakho ekhona okufanele uyikhiphe. Okokugcina-ke, okubuhlungu impela kakhulu, yekani ukuthumela ama-messages emafonini ami awu-2 enambeni eziwu-2. Kuyeke lokho. Angikwazi ukuthi ukwenzelani. Kodwa phakathi kunogibe oluzokufaka esihogweni. Ngoba enye inamba eyokuletha abantu kuphela. Enye inamba eyakho konke okunye ngaphandle kokuletha abantu. So uma uthumela ey'nambeni zombili, kusho ukuthi into eyodwa, kusho ukuthi khona la wona ekhona la bengafanele uyithumele khona. Usuwenza isono. Usuwenza isono. Lento yokuthumela ndawo zonke, angisazi isizathu salokho. Kodwa-ke mina kuyangihlukumeza bazalwane ngoba ngibheka mina ukuthi nginama-messages ngenze isibonakaliso awu-50. Kanti ama-messages awona u-50. Khona abantu ababhale ndawo zonke. Mhlawumbe ama-messages awu-45, mhlawumbe awu-40. Yilaba abantu avele bathumele ey'nambeni zonke. Ngiyacela sikuyeke lokho, kuyangihlukumeza. Ngithi nginomsebenzi omkhulu ongaka bese wena uyawu-add umsebenzi. Qaphela-ke, isiqalekiso esayisho iNkosi uJesu. Wathi maye kuloyo ikhubekiswe ziza ngaye, ngcono kuboshwa itshela ukusila entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle. Uma uthumela ama-messages, i-message efanayo enambeni zombili, uyangikhubekisa, uyangihlukumeza. Qaphela-ke,
ungahlali isiqalekiso kuwe sokuthi uboshwe ngetshe uphonse ekujuleni kolwandle. Ngoba angazi ngempela yini into edala lokho. Uma ungekho sho thumela enambeni eyodwa ngikukhuze bese uthumela kwefanele bese uyakwazi uyafunda from there. Asikho isidingo sokuthumela enambeni ezimbili. Ngiyanicela bazalwane, ake ningene njalo uma uzokwenza into ekhalezwe, awungene ecathulweni zami. Ubone ukuthi uma ungaba yimina uzoyijabulela leyo nto. Usunomsebenzi omningi ongekho. Ngoba abantu bathumele endaweni ezimbili. Ku-wrong lokho. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela. Asibambisaneni. Asibambisaneni. Mangikwenze lokhu ngingakhononi. Ngoba kunakukusiza. Yezwa ukuthi likushaya pho wena. Akunakukusiza. Uma mina ngenza into ngikhala ngikhonona, ayisifunde amaHebheru 13:17. Lalelana abaniholayo. Nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bengabubuli, ngokuba lokhu akunakumsiza. So mangiqala ngibubula ngawe, akukusizi, kuyakulimaza. Musuvuma-ke ukuthi kube khona into engibubulelayo ngawe, ngize ngikhipha amagama abuhlungu, ngithi uyangihlukumeza. Abuhlungu lawo magama. Ukuhlukumeza. Lisho okufanayo nokuhlukumeza abalisebenzisa khona bethi ukuhlukumeza ngokocansi. Ukuhlukumeza. Usuyakubona manje? So uyangihlukumeza. Ngobhala ama-messages awu-2. Njalo i-message eyodwa uyithumele emafonini ami ayi-2. Ngoba enye iye ngokuba wrong lapho. Isono leso senza. Ngoba ngithumela mihla namalanga, kudlula izinsuku ezimbalwa ngithumela. Ukuthi le number eyokuthi, le number eyokuthi. Wena-ke angazi uma usukunganakile noma usukwenze njani. Ayike angigoqe inkulumo yami, sengizwakele amaphuzu nje mathathu. Elokuqala, uma ungazitholi iy'nkonzo, mususheshe ugqumuse uzothi ngikukhiphile mina. Ngoba nalapho uzongena ephutheni lokuzindla into e-wrong kungeyona. Hey bafowethu, yazi izulu lifuna umuntu abe ngcwele. Sizolahlela ubala ezulwini ukuthi usole umuntu kungeyena, wamsola, ulahlwe esihogweni. Yekani-ke ukusola. Wena ngabe uyayibuzela nje babensibande iy'nkonzo angiyitholi. Angazi noma ungikhiphile yini noma yimina enginenkinga. Yazi umuhle umuntu obuzayo, hayi uvele asho nje. Ungikhiphile. Noma uthuthumela umuntu, ungikhiphile babensibande. Usamxolisela bakithi inkosi yami umkhiphile. Ngingamkhiphanga. Number 2, ungacishi lutho ungabhekanga ukuthi awunayo i-emoji. Number 3, ungathumeli imessage eyodwa enambeni ezimbili. Usuzwile? Yilokho engikuphethe namhlanje. Ngiyacela-ke sithandaze senkonzo. Ngiyanithanda kodwa. Ngiyanithanda. Nginithanda nalokhu kuhlupha kwenu. Bese ngithanda-ke nalabo abangangihluphi inkosi yami, izimvu zenkosi. Abangihlupha abazalwane. Asigoqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngaleli thuba. Ngiyacela ube phakathi kwethu, ukhulume, uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sengikhumbula nakho kunye okusalayo. Angazi ngizosho singathi namhlanje. Uma ungumfundisi, fanele ube segruphini yabefundisi basentabeni, uma umfundisi wasentabeni. So-ke, uma ungayazi lo group, kusho ukuthi awukho khona. Vela, bhala phela bhalela babunzibande, ukuthi babunzibande, angikho mina egruphini yabefundisi. Ngiyacela, sengikusho kaningi, ngize ngisizwe abanye abefundisi eceleni bezothi, umfundisi ubani nobani angibaboni, kodwa bona bathule. Angazi uma bathule ngoba bayilalela iy'nkonzo, ngoba phela ngikusho la inkonzo yenziwa namanje ngikusho. Uma wena uzosikhuluma ngegruphu yabefundisi, ungayazi, kusho ukuthi awukho.
vela phela khona ngizokufaka, ayikhethi umuntu, wonke umuntu owumfundisi. Bese ngicela-ke befundisi nina eninabavangeli, bafakeni abavangeli benu okufanele bazi ukuthi kwenzakalani, ngiyacela. Bafakeni abavangeli benu. Bese-ke ngidlula ngiya kuma-spouses. Inkosikazi yakho noma umkhwenyana wakho mfake ngaphandle uma engakholwa-ke. Hhayi-ke uma unomkhwenyana ongakholwa myeke. Kodwa uma unomkhwenyana okholwayo esentabeni, angikhulumi ngongekho entabeni, ongekho entabeni ungamfaki, angathatha indaba zasentabeni. Ngisho ngoba kuzokwenzeka wena uxakeke ngandlela thize ayibone umama wekhaya noma ubaba wekhaya ongena obiziwe, abesetshela kunalento enje, mhlawumbe ifuna ukumenyezelwa ebrentshini noma ifuna ukwenziwa njani. So fakani ama-spouses enu, bese nifaka abavangeli benu. Bese wonke umfundisi wasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa akabe phakathi la. Angazi-ke kuzothiwa futhi mhlambe ngiyakhetha. Okwama-spouses ngiqala namhlanje ukusho, bengingakaze ngikusho. Kodwa bengikukhuluma njalo ukuthi umfundisi manje sikhuluma ngegruphu yabefundisi, yena engekho akavele, akukhethwe muntu, wonke umuntu uyangena. Futhi ngakachazi isandukwenzeka kumina engiyenzile. Isizwe umzalwane wasothongathi wangenzela. So uma kunamaphutha owabonayo Nkosi yami, ngiyamxolisela mthetheleleni. Wayesiza mina. So kusho ukuthi icala kufanele lithwalwe yimina. Ngiyabonga sidluleke kule issue manje sesikhulumile. Kodwa nje iveza abantu izinqa ukuthi inkonzo abayilaleli. Hey, and kunzima mayingalalelwa umfundisi. Ibandla lakhe lizoyilalela kanjani lezo zinkonzo? Hayi, sesithandazile sekuMathewu chapter 5 verse 9 umgogodla wethu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayithiwa abantwana bakaNkulunkulu. SekuHezekiel chapter 22 verse 13. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Kungani uNkulunkulu efuna abantu abazoma esikhaleni? Kungenxa yexesha elimukile, kungenxa yesikhathi sihambile. Sifunda-ke ngezinto ezenzekayo ngesikhathi sokugcina, kodwa ngalolu hlangothi lwaphakathi ney'nsuku. Azifani nsense lezi iy'nkonzo. Uthi-ke ubani lo? U-2 Peter chapter 2 verse 1 to 22. Njengamanje sikuvesi 16 nezolo simthintile uthi kepha waba nokusolwa, kusho kuBhalamu kaPiyori. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu yanqabela ukuhlanya komprofeti. uNkulunkulu uyisimangaliso. Wenza isilwane esikhulume ngoba umuntu akezwa. Wenza into engakhulumi ikhulume. Wenza imangaliso zakhe. Kuyadabukisa nokho ukuthi uzoze athi go to the extreme ngenxa yami ngingalaleli, ngenxa yakho ungalaleli. Icala phela lelo. Kushunyelwa zonke izinsuku la ekhaya lezwe. Sifundela iBhayibheli zonke izinsuku ekhaya lezwe. Usuku nosuku khona ophuma nakho nokufundayo. Kodwa ukungalaleli kuthiwa kufana nesono sokubhula. Awuhlukene nomuntu ohambelwa enyangeni uma ungalaleli. Masimlaleleni uNkulunkulu. Sidlule kubaba uNsibande. uNkulunkulu siqonde kuyena ngqo. Ngoba uyena okhulumayo esebenzisa lo mzimba. Yakhuluma imbongolo. Engalaleli umprofeti. Ekhulumile uNkulunkulu naye. Kodwa ngenxa yomvuzo wakhetha ukungalaleli. Kungenzeka nawe uke wangena kuleso sono ngenxa yomvuzo wangena esonweni. Kungenzeka ukuthi uswakwadizela ithikithi emgwaqeni. Wasivuma leso sono. Hayi ngiyabuza.
Kuyenzekani wakwadizela mhlawumbe lo gesi ofakiwe nje kwakho wakhokha imali ey'shisiwe ukuze ugesi ube khona. Wadlula bonke abanye abantu. Ake siphume kuRobeni sikhuluma nje ngokufakwa kwawo. Wena wanamanzi abanye bengenawo. Wena wanezindlu zemxhaso abanye bengenazo. Kwenzeka kanjani wena zibe mbili egcekeni kwakho izindlu zomxhaso? Sesibone phela la emakhaya masihamba, ikhaya nekhaya linendlu yomxhaso. Bese bakhona ikhaya elinezindlu ezimbili ey'ntathu. Hawu, kwenzeka kanjani lokho? Hayi mina ngiyabuza. Kwenzeka kanjani? Yazibona ukuthi uyidalela inkinga. Thole indlu ngomgunyathi. Manje uzokwenza njani? Uzolala kuyo? Ngiyayibuzela nje uzokwenza njani? Uzoyigcina? Uzokwenza njani? Uzoyidiliza? Akuyona yakho njengane kahulumeni. Angithi kuthiwa mazingadayiswa. Mhlawumbe wena usawudayisa nje lo mxhaso. Ngoba kwakubonelelwa abantu abahluphekayo. Eminye imikhaso isiyenziwe iy'tezi. Sekuyimenshini. Hawu, kwenzeka kanjani lokho? Ngoba kwakufuneka abantu abangasebenzi, abantu abadonsa kalukhuni benzela umxhaso. Wena wawuthola kanjani? Uzongena kanjani manje ezulwini? Awungixoxele. Ezulwini uzongena kanjani? Yazi bakithi, kuyahleka nje phela ngoba kuyahlekwa noma kufiwe. Ayihlekisi lento. Yabona uma kukhona ngento engahlekisi yile. Yithi umxhaso kwenzeke kanjani wena ube nawo abanye bengenawo? Kulesiya sikole wangena kanjani? Nakhumbula usafunda. Lesiya sikole kwakungafanele uthathwe. Kodwa wathathwa. Wenzani? Wakhokha ireport. Mhlawumbe ufelile njengale wakhokha ireport wazoshintsha isikole. Mhlawumbe nomzali wakho wakhokha kwase usuyangena sekugcwele. Hayibo, kwenzekani wena uzofundela isasikole abanye behluleka? Yindaba wena. Wangena e-university ezinye ingane ezihluleka. Yindaba wena. Hayi mina ngiyabuza. Ayike, uNkulunkulu ngomoya wakho engcwele sekhulumile nawe, sekutshelile izono zakho. Usekutshelile ubuze bakho la uhambe wayokhokha khona ukuze uthole ifavor. Wayithenga ifavor. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimulo yakhuluma ngezwi lomuntu yanqabela ukuhlanya komprofeti. Verse 17. Labo bayimithombo engenamanzi. Yabona umthombo ongenamanzi. Asasha. Asha ayekhona sekumthombo ongenamanzi. Nezinkungu eziqhutshwa yisiphepho, inkungu, imist. Qhutshwa umoya ayinamgogodla. Qhamoya ushona le ushonisile. Qhamoya ngapha uyishonisile. Mhlawumbe nawe unjalo. Awunamgogodla, awukwazi ukumela into oyikhulumile. Awukwazi ukumela into okholelwa kuyo. Uyahleba. Manje-ke izwi likaNkulunkulu-ke lithi umthombo ongenamanzi uqhutshwa isiphepho. Ugcinelwe ubumnyama bobumnyama. Ubumnyama bobumnyama ugcinelwe khona. Verse 18. Ngokuba bekhuluma udwadwa, amazwi ayize, bayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala abo abasaphephayo. Bayayengana. Bayenga ngey'nkanuko. Bayengana ngamanyala abo. Hawu. Yazi ngibone enye into namhlanje ngathuka. Umuntu angithiwa lokuyilalela uthi umuntu ubeholelwa uSathane 39 million a month. 39 million a month. Nambona uSathane uthi uma ubuyinuku. Le mali le ile mali abazalwane abangafuni ukhipha kweshumi. Adla uSathane. Uyakhumbula ukuthi kuthiwa imali yakhe uthi uzovimba okudlayo kungadli. Yabona nje imali engakhishwa kweshumi ishona khona. Ukudla okudliwa kungakhishwanga i-first fruit kushona khona. Amadimoni ayakumanipulator ngendlela yawo-ke ngikwazi-ke nami ukuchaza lapho. Kodwa ukhona umuntu wahola 39 million ethi uqashwe uSathane. Ethe uNkulunkulu igolide nesiliva lingelakhe. Ulithathaphi uSathane?
ulithathaphi? Webazalwane sikakholwa ke siqaleni sikholwe size sifunde izinto namaqhinga ke sithi usathane. Hayi asikakholwa bafowethu. Asikakholwa. 39 million. Uphuma abantwana bakaNkulunkulu uye emadimonini uye kulo mfolo idevil worship. Usukane madoda. uNkulunkulu akasisize ngiyathandaza asisize silekelele. Simkhonze sihambe ngobungcwele ngake ngasho ngizosho. Uthe kimi isiliva negolide lingelakhe. Wayesengibuza kwenziwa yini abefundisi abathwele bacebile baneemoto zikanokusho banemizi kanokusho banalokhu yanalokhu kwenziwa yini lokho ngoba igolide nesiliva elami. That was a question ngathi inkosi angazi. Wathi kwenziwa ukuthi abafundisi abafuna uhamba ngobungcwele. Ulindile ubhekile ufuna abefundisi bakhe abahamba ngobungcwele abazoceba badlule laba kodwa hayi ozoceba ingcebo beseyibeke ekhanda abazoba nezinto uthi abafundisi abathwele bagijima ngamajetha la emkhathini ijet ibhanoyi kodwa umfundisi oshumayela iqiniso washaya ngeenyawo enkonzweni ahagibela ihashe noma agibela imbongolo. Kwenziwa yini lokho uthi asimkhonze ngeqiniso. uNkulunkulu khona ufuna ukuprove ukuthi uyena umnikazi wegolide nesiliva. Ufuna abefundisi abazothembeka hayi abalingeka emalini ngoba balingeka abafundisi emalini. Yabona mawusuzwa izinto usukungakholwa ukuthi usho ukuthi uye ngempela usibanibani lo. Usibanibani wenza lokhu ngemali. Kuyathusa kodwa ke kuyenzeka. Ungibuza ngokutshela kuyenzeka. Hayike sisiwe emaphethelweni enkonzo. Hayi ngicabanga ukuthi ke akube lona lo yayihlola bheke abone ukuthi usekukholweni na. Abone ukuthi usahamba ngendlela efanele efuna uNkulunkulu yini na. Basigoqe sithandaze. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa siyakubonga ngalenkonzo yanamhlanje. Siyabonga kakhulu nezinto ezambuliwe nezikhulunywayo sinikela kuwena ukuphila kwethu. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ube nomusa kulona loyo osukhulumile naye umuphi ithuba lokulungisa indaba yakhe nawe. uNkulunkulu wethu ngoba ngaphandle kokuvunywa kwezona sindawo baphumile nalabo abashumayela ivangeli lomusa. Baphumile nabo ubakhiphile uSathane. Sisize Nkosi sime singagudluki sikubambisise lokho ofuna sikubambe. Siyakubonga ke Nkosi ngakho konke busisa kube lona lo lalela inkonzo. Sibuyisela kwena ke Nkosi. Lenkonzo sobuya silande. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele siyamdumisa akekho ofana naye akekho njengaye. Babonsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.